ngibikelela phansi kohlelo lethu ungiyazisona babukele emakhaya ke namhlanje ke sibhalele usisi la wasicela simsize unenkinga nobaba wengane yakhe sithi abalekele ingane inonyaka ingane sizina 5 manje wabaleka akayondla ingane kodwa kuthiwa endaweni zobumnandi uyabonakala ejabulisa edla ubusha bakhe uyakhohlwa ukuthi umonakala udalile la akasafuni ukuthatha responsibility yalenta yalo muntu amletha emhlabeni kodwa ke babukeni nanenazi anginamaningi angile ngamaningi ake sinikeleni khona before sinikeleni khona ke babukeli cela ngingakhohlwa ukusubscribe ni like kumahala ukuthi nje mawubuka ucofe lela button la shop uphinde futhi ungene ohlelweni lethu usubscribe danko wena kunini ngizama ukukufonela ngithole lawo sengize ngafika ngicela uphumele emnyango iphuma ngiyaphuma sacela wena size kuwena baba hayi noma kwenzekala ngama camera ke singamhlazi nabantu cela ungene singachazi hayi kahle ima kusisi yini indaba ubungezambani awu ngingezi kunini ngase ngiza mina la ekhaya wena ungiekthela ulo ungafuni kulontunjana ungafuni ukukhuluma nami nosisi bakho laba abayitshela ukuthi basini belo bekuphika ngisho khona izongenzela idrama la nabantu bakhomba nabo hayi akho drama la ngikwenzelayo kunini ngase ngikhuluma into eyodwa nawe kuhle mahlala ngapha hlala niphansi bahamba kanjani kuhle kuhamba kahle manje sicela noma ungahlala la mfethu asazi bathi ngithathe noma ibhakede lokuhlala yabo ngizwe kahle loludaba lolu bahamba kanjani yebo hamba kahle wena cela uqale ngiyithuleke mina futhi mina ngingwenya endlezini hamba ngaphansi kohlelo ngiyasona usisi la unenkinga nayo yebo kodwa ngicela kube uyena usisi ozochaza isitoli sokuthi kahlahle sisingana ijamazi phela yebo ngiyamazi okay ngikulethela uyayisona ngoba wena ingane awuyondli sekuphele iminyaka ewu4 yonke ingane awuyondli uthi mina ngenze ngani ingane iyafunda ingane yenza ugrade 5 manje lonyaka ingane kumele ngithenga amalunch kumele ngenze ini uyaza umsebenzi waphela uthi ingane kumele ngiyondle ingane lalela kangani uyazi inkinga yami ukuthi mina ngangisafunda esikoleni ngifunda kwami esikoleni angeke ngikwazi ukuyondla ingane kodwa uyakwazi ukuthi uphuze uyakwazi ukuphuza wena ngiyabona ulalele bhuti wami mina lo ngiyamfollowisha ku TikTok ngiyabona epostile ehamba ema-club ehamba indawo e-right aphuze lapho mina kumele ngizame imali yokuthi ingane ithole i-uniform entsha ithole obhaki ithole izinto ezoyidla mina kumele ngenze njani ke mina ngenze njani uthi ingane ngiyondla ngani ngihamba mama uyazi ukuthi kodwa ke uhulumeni ingane sowuzothembela kulo uhulumeni wawuke ngamithisa uhulumeni mina noma ngamithisa wena lalela ke mfethu size before sifike la kwindaba kahulumeni asike simbuyisele eceleni uhulumeni yabo imali enika uhulumeni usuke esupporta oma bengane akusho wena ukuthi sekumele uyeke ukunika uma ingane imali ngoba uyasebenza lalela ngimi ingane akusiyene yakho uyasebenza uyaqoka ngisho buku ugqoka u3line ingane igqoka opomo u3line wena uyasebenza wena pho manje mfethu yini ungafuni ukuthatha irresponsibility yami ngingayithatha yabo uhlulwa yini for ukuyithatha ngisampintshekile mama upintshwe yini ungayithatha upintshwe yini akukho nesibindi uthi ungayithatha akafuna ukuyithatha kunini ngase ngiqi mina bhuti mhlambe la ekhaya sengifike mhlambe ka5 ngaya ngisho emsebenzini wakhe ukuyokhuluma naye akazi uhleze ngitshela ukuthi uneyinkinga kodwa uhleze hambe yophuza utshwala uhleze post enamantombazane akanandaba nengane yakhe akanandaba yabona kuma post nani into ezenzeka njengamanje njengala ke ukuthi wena ungiphathele ini ubufune ngenze njani ngoba mangiza la labo sisibakho angani wena uneqembu phela osisibakho abayitshentsi basile bafana njengawe mangifika la bethi awukho ngisho ukhona ngibe ngizwile ukuthi wena ukhona ngihlanganaphi wena unandaba nengane yakho angani wena yimina nawe abantu abahlangene
ehene power wondla ingane ke makuyimina nawe yini into ekuhlula ukuthi wondle ingane yini futhi ungamniki ithuba usisi ukuthi ukhulume naye nikhulume ngengane yenu yini ufuna ukuthi usisi mayifika la ngitshela ngohulumeni afika khonkothwe ingane kahulumeni yana lo ingane yakho indaba ingane kahulumeni noma ingane yakho yini ucela uphendula eyahulumeni noma yakho uyeza sisawukazi uzekena njengokuthi hayibo angizwa nangethi indaba ungezi kuyena uhamba kwakhe ngisuke ngifika nobala ngoba ngisuke ngihamba ngedwa mina uma ngifika la ekhaya mhlawumbe kanye la ngisuke ngihamba khona nobhuti bami ngizofuna wena bephinde bethi nosibako ngisho khona wena akaze ngifike mina la wena ukhona uqambelana amanga wena uqambelana amanga musuqamba amanga musuqamba amanga ngoba nakho sekukhona abantu usufuna umhlaba wonke usufuna ukuyibukisisa kahle emhlabeni wonke ujwayele ukufika kukhona iqembu ngiyafika vele usibakho bekhona nawe ngisengafika la ukhona wena usuqamba amanga manje ngoba nakho sekukhona amakhamera wena uqamba amanga musungenza njalo musungenza isima sakho wena ungazi ukushukela ube kuvele kushisa ukumele kudoda bakho ayikho akasondo dala umuntu osahlula ukondla ingane yona uyazi ukuthi sinjani njengamanje uyazazi ithombe zayo ukuthi singanani uyazi ukuthi lalidleni wena buka unanesinkwa la endlini uBB ngifica ugcoba irama la uyazi ingane ukuthi idlani iphathana esikoleni uyazi kodwa nawe ukhona njengoma wakho ngikhona nje wena ukephi njengoba bayo ufile wena noma uyaphinda ngikhona phela makufika isikhathi ngizovela nawe siphi isikhathi nini sasengilindile nini ngasengilindile kunesikhathi uzofika phela angeke ngikwazi ukwenza engathi ngisebenza ngomashini ngenza izinto zibe khona ngithi mina hawu manje wena usho ukuthi uyahluleka ukuzama noma u100 ukuthi unike ingane ukuthi ithenge noma yini noma inyanga nenyanga yokuthi idliseni noma ama-no-cleans ayijabona every month yakuhlula ngeke kungihlule lokho phela ngikhona ngeke kuhlule pho awukwenzi ngani usho ukuthi wena inyanga iphela yonke ungazamanga ngisho imali encane njengoba izophela inyanga nje lesinkwa lesi silawu uthenge ngani ne-oros leyana nomsakho sekufakwa amanzi manje uzoqalaza into zala uzela lokho uzoqalaza ngizokhuluma nawe ngifune wondla ingane awondli mfethu phela sizokulungisa lokho ngifuna ukwazi ufuna ukubamba la ngazile ukuthi iyona into ahleze yisho le but iyona into ahleze yisho le njalo uma ngifikile hlezi esho kanje ethi uzozama uzolungisa akaze wenza lutho akaveli ngisho uvela akaceli ngisho isithombe sengane mina ngazi kahle ukuthi yena wakufunelani ingane uma wazi ukuthi ngeke uzuyondla uyabona ke siswami this time bese ngiyiplanile kahle kahle uyini oyiplanile ufuna ukuthini 4 years zonke izinto zami yabo 4 years zonke ubuku usho ukuthi wena yonke leminyaka u4 yonke akazi uzuplane lutho wena 4 years ungazami lutho phela wena bengiplane hayi ukuthi mhlawumbe ukuplana usho ukuthi wena 4 years uplane 4 years zonke 4 years wena uyaplana ngizokwenza kanjani ke ubuzokwenza kanjani yini ubuze kuthina ngizothini cha phela manje uyangiqanga wena usubuza kuthina uyakhumbula ukuthi ngifake icathulweni zami nawe ngeke sengisho ukuthi ungayibona yonke webaba awumeke ngikubuze njengoba usuthi wena ungathatha ubani ufake icathulweni zakho uyakhumbula ukuthi ngalolu yasuku wawuwedwa uzumnandi wayengehulumeni lokhuluma ngayo ningamsupport ngoba nihamba nonke nje niyezwana bahlangana nengane ingane kabani usaye musubafaka eyabani ingane akusiyingane yakho ngoba nami kuyenzakala ukuthi yini ingane yakho eceleni ngiyifice inengane ngisupport leyo ngane nina indaba ningayisi wena uzokisho wena ukuthi uzama uthini kahle uthi wena uthini kahle ingane yomyeni uthini kahle kahle yonke ezamukisho le eningangitsheni iqiniso ukuthini iqiniso lami ngoba niyangincindezela la asikucindezeli uzwile ukuthi utheni njengamanje uzwile ukuthi utheni nginilalele kahle phela uzwile ukuthi utheni ungangenzi isilimo wena ungasenzi isilima wena ucacisele la ukuzodlala mina ngisikhathele ukukhuluma nawe asizele la lento ebesikhulumelayo lento engekho iyazeleni ke aningitshene ke nina ke lalela ke ufuna ukuthi wonke ufuna wonke umhlaba wazi ukuthi wena awondli iyezwa kusisi uzokwenzelana umhlaba siswa kanjani uzowazi ukuthi umuntu onjani nazo lezi intombi zakho eziposta kusukela zizokwazi ukuthi awondli awunongenzela lutho nje mina umhlaba anginandaba nalokho kusalayo wazi umhlaba wonke ukuthi uyindoda enjani usikhohlakala sendoda esinjani isehluleke sicamela ukondla ingane zomunye zenye indoda
imali esifundo ingane zayo. uyofila kanjani ngelinye ilanga ingane yakho isikhula ibe yiphara ngokuthi uwena ongazange ube khona empilweni yayo? Uyazi ukuthi kubaleke kanjani ukuba khona komzali enganeni? Yakona kubalekile ukuba khona komzali empilweni. Yabo specially futhi sikambe nithe ingane nini? Ingane yomfana. Awu bafethu futhi uloba bafethu. Uyazi ukuthi role model yengane mfethu i-time ilapho futhi. Hawu lapho iqiniso le. Uyazi ukuthi mfethu ayikho into ebuhlungu njengokuthi ezinye izingane mayidraw esikoleni kuthiwa idraw mhlambe khona usuku ozokuthi udraw nje kuthiwa draw ngubaba noma. Uyofila kanjani wena ingane yakho mayidraw uma wayo yodwa ngoba phela iyena umuntu ekhule eseduze kwamehla mayidraw nenye imbuzi yangaphandle? Ayinandaba ngisho uzofila kanjani nayo lengane. Ihlezi ngibuza ngitshela ukuthi ubaba wakho akanandaba nawe. Yawezwa ke lawo makhamba. Ubaba uzolibele ngene enganeni. ngitshele ngithi ubaba wakho akanandaba nawe. Akanandaba nawe. Lalela la. Kulate manje ukuthi ngingalibele nenza lezi zinto. Nibadala kabi nifuna ukutshela. Uthi usaplan. Awusacrifice ngani kumnandi? Uyazi ukuthi lezi lamakhothi mhlawumbe wathengayo la usuke wathenga khona. Ukuminca nje mhlawumbe ungathenga amakhothi awu10 uhambise lokho yazi namakhotha asile uphuza iblack label lo muntu. Ngiyathemba usisi. Ubuye la azohlanza mina ngiyazi ukuthi ngibuya ngisho ngimwashele elo. Uyathama lo mephuze kakhulu. Achame la umine washa lo mashidi ngangiwabekezelela mina nawe sithathathi nani. Namhlanje usuzowenza ngathi awungazi. Usuzowenza ngathi awungazi ngikubekezelela ungatholi ngisho umsebenzi. Uyasebenza namhlanje unengane awufuna ukondla. Phetha ukhulume uzokwenza. Okay ke indaba wena ungangiqondanga ngingedwa kuqala before wenzani manje imali qala manje. Wenzani manje? Wenzani? Akaze ngifike mina la ekhaya. Awukazi ufike ngikhona. Hayi bongisengafika mina la ngikhona wena ukhona njalo. Angizwanga? Indaba musu ukuphika unjena kuyonto akayaziyo lo ukuphika kuphela. Phethu yabo manje usufana nokuthi ayikho lento oyiphikayo ngoba into osobala into ikhuluma manga ke khuluma iqiniso ngisengafika mina la ekhaya usisi ngaze ngafika ngisho emsebenzini wakho wawunoba ngoba phela wangibizwa sikhulumele ekuceleni ngoba nakho unqena ukuthi uzophoxeka lapha emsebenzini ukuthi awundli yazi enye into futhi ebungasiza wesisi ukuthi nje sivesane siyoyishiya khona emsebenzini ingane sikhumule ibhloko noma ngivele ngilethela ingane ayondlela yabona ke lapho uyakhuluma ithathe ingane yakhona straight kulelo point okhuluma ngalo lephi point iveli ibuyize la kubaba wayo ngeke phela imasisi wena uzokwazi ukondla ingane ngokusaphuza kanje uzokwazi ukondla ingane ngokuphuza kanje ubuya la usungcolile namabhluku angcolile kade uphuza la ukhona wawa lalela mfowethu ngeke ukwazi besana uthatha ingane nje ayikho ingane ephiswayo. Ingane mfethu uyayihlawula ngokuphelele ku mase uthatha ingane ngeke usisabesana kuphi ingane iyona lento ehamba iphazamisa ingane ngokumuphi ingane umuntu ukuthini nje lokho kanjani ukukhulume ngokupha umuntu ingane akuyona ingane yami le ilokho okufuna lalela wemfethu ingane yami isiza kuba sekuyingane yakho manje baba lalela sekuyingane yakho manje baba lento ishow uyazi ukuthi akusizizulu lento oyikhulumayo sekuyingane yakho manje besana uthatha ingane izohlala la kini iyona lento eliphambanisa izingane nemsamo ingane igcine zosikhotheni igcwala ko point ngobani yilento eniyenzayo bese nithatha ingane uzohlala nengane ubese nuhlale nje uyazi ukuthi wona emzini yomuntu hamba olungisa lezi zinto owazona emzini womuntu masulanda ingane kahle makuukuthi awukho happy ngendlela uma wengane enza ngaye enganeni hamba ke ohlawula ukhokhela inkomo yengane buzolanda ingane uyilande nje ngendlela eqondile ingane ukuhlawula uyalazi udaba sisakwenza bonke lokho manje pho uhlawulile kusho ukuthi ingane ungayona manje eyokondla ingane iyona into bengadinga khipha phela inkomo yengane iyona into errong ngayo khipha inkomo yengane ulanda ingane izohlala la kini okwesingakhi ukuhlawula mfethu yazi kufana nokuthi ukuhlawula kanti akayazi nalento akhuluma ngayo akayazi ukhuluma ngokuhlawula noma ngokusupporta nize ngani kahle kahle size ngokusupporta ingane support ingane wenze into right wemfethu kahle la
angithi wena ubungibuza ukuthi yini ukuhlawula yini ukhipha inkomo yengane ngiyangibuza nokuthi yini ukuhlawula mina ingane ngayilobola phela baba angithi uhlulekile ukuthi nibambe relationship noma wayi noma angazi phakathi kwenu bawube waye wrong okay ima no bengayili lapho ngithi mina besisakhuluma le ingane yayihlawula uphinde futhi uyilobole ulanda ingane uyilanda ngembuzi imbuzi ezohlatshwa khona nembuzi ezohlatshwa la mase kuphambana imkhono masulanda ingane ke masuhambisa inkomo yabo abazokutshela ibona abazokutshela understand makuwukuthi kuyakuhlula lokho okay fine wondla ingane cha bafo 4 years zonke ungondi 4 uDecember ngaveli ngisho nangaveli akazi nanokuthi kuyini eyami ingane yazi nanokuthi kuyini ukuthengelwa impahla zoDecember ithengelwa yimi leyo nto encane ianda nje yodwa mfethu lalela ke yabona into ekhulumayo ne hayi ukuthi angikaze ngazama ukwenza uyazi usisi mangatshena nje kahle nje iqiniso akuvulele khona imali bekade bengimnikeza zona ngitshela ngo500 angeneli u500 nginika lokhu namhlanje hayi ungazongitshela wena abanye ezinye amanye amadoda laphandle ayazi ukuthi ingane kumele support mina sefukayo asike simuphi ngikwazi ukuthi ngiyagibela la ngemsebenzini ngiyadla ngoba phela asikwelepe isizwe uyaphuza ungakushiya ukuthi uyaphuza uyaphuza futhi kube khona lo khathi engizothini engizoshiya la endlini ngoba nala endlini ngihlala nabantu naye ngala mele ngithini naye ngimkhathele yabo so manje sengicindezela ngalendlela le abangicindezela ngayo akuchaza idouble cut okuba hambise sisi basuke beba ngakanani kwesinye isikhathi kuba u1000 kwesinye isikhathi kuba u500 iyashiyana shiyana nangokuthi mhlawumbe umuntu usebenze kangakanani okanye kanjani ngeso sikhathi okay wena sisi kahle angiphiki yes ubeke fike no500 kodwa wayefika nabo uthola ukuthi mhlambe uMay uzofika no500 emva lokho sengoze ngimbone ngo-August kanje esezofika sezongichazela istory hayi ukuthi bekade kungasebenzeki in kodwa ngiyambone elo ephuzana notshwala ukusenda nje leyo imali encane uhlezi njalo mezokukhathi esondla ke sathi uyayizama lento kuthiwa ukondla ke ngoba ethi yena hayi ukuthi imali bengayisendi angiphiki beyisendi kodwa ubefika no500 u500 ngizowenza nakhona uthola ukuthi uzofika no500 mhlawumbe ka4 onyakeni ingane iyafunda iyagibela umalume uyazi ukuthi umalume imalini umalume u450 awungitshele kulo500 yena athi owayewuletha ngaleso sikhathi ingane isafunda wena sisi kahle imalini kahle oyifunayo engakwanelisi imali akuba u850 okay because nami imali engisebenzisayo iya noma idlula lapho kodwa kuba u850 noma 1000 makwenzeka ngenyanga yebo ngoba kumele ngikhokhele umalume kumele ngithengele ingane izinto zokuthi iphathi esikoleni ekseni kumele idle futhi no BB lo udlayo kumele uphathe esikoleni impahla zesikole ziyaguga kumele kuthengwe icathulo manje ingane ihamba nesicathulo esidabukile la ngaphansi iyabuya masoko izindala hleze manje ngoba nakwenza into engasile yena ublame mina manje yena ezakho zikhohliwe bekade zenze ziphi izinto angeke ngibe ngikhuluma lezo zinto la ziphi izinto mina ngiyokha angichithi mangabe uzela la ngokuthi ufuna ngisupport ingane ngizoyisupport ngizomnikeza leyo mali akayifunayo icathulo lezi ngicela umbuzo ukuthi ayimalini amathafisi engane zesikole ngicela umbuzo ukuthi ayimalini ubona ukuthi uyazi ayimalini amathafisi noma ubhakaniya lapha etrupeni ona ayabiza ayabiza ayimalini yes akawazi nangu wazi noma mhlambe waze lokhu njalo entombi yakhe ingane ibhakane ulazela ibhakane usekwayithengela ingane ibhakane izikolo la usekwayithengela ibhakane akazi ngisho bhakala baba ononeni ingane zamelwa yini
hayi ukuthi manje mhlambe iyona kuphela Oh zona uyayithengela kodwa yakho awuyithengeli. ngiyayithengela kwayona No nangu sisi uthi una 4 years ungondli. Ungathengela ingane Ngithi kuyilutho. mina- lo 4 years lo uyamkholwa wena Hayibo. ngikubuze Bengeke ngize ngibiza abantu Le nto mina ngibiza abayikhulumile amakhamera nawe ngiyeze la. ngiyayikholwa. Mawukuthi Yini mina wena mama. manje suthi mina ngiyayikholwa lento ayikhulumi manje. Ngiyabuza Sonke lesi phela sikhathi. manje. Kade ungayiphiki Yini usuzoyiphika yini manje usuyayiphika. manje Sonke lesi sikhathi usuyayiphika. bungayiphika. Nambona ukuthi unjani iyona into akayaziyo uqamba mama. mina ngifuna ukuzwa ngawe Qamba Manje mama inkinga ngithanda yakho, ukuze inkinga njani. yakho ngeke ukwazi Ebantwini. ukushaya mina ngeke. Ubuyisidwedwe shaya wena Eh. oyena uyakwazi ukukushaya ngepopo Ipopola nikhuluma ngoba ngayo. nako Ukhuluma ngayo. eyodwa Ubukade ungayikhuluma. ngikuzwa kahle. Ubukade ungazisho ngazo Anikube ngale ndlela. Kahle ima kahle wena uqonda ukuthini kahle kahle. Khona la ufuna ukuya khona. Yini wathi yena uyakwazi ukuthi angishashaye kodwa wena wazi wena ukuthi wena kahle ufuna ukushasha mina. Cha mfowethu hayi ukuthi ngifuna ukushaya Usiyashintsha manje, ngoba ngiyabona ukhuluma ukuthi okunye. mina no2 nigibele esikelemini esizodwa Cha ayikho leyo. wena Kanjani? ugibele esikelemini Ayikho sakhe yonke lento akayikhulumayo uyithathile wasebenzisa No mfethu. mina okuqhamuka ngakumina sengisho nje akuzwakale ndawo imali. Awume ngikuwe. Ugcine nini ukusendela ingane Awume imali? ngibuze wena. Imali yengane noma izicathulo zesikole wagcina nini ukuyithenga? Lozo ongazazi ukuthi zimali. kulonyaka ophelile Unama- Yayigqoka usize bangani Unamanga. isikhathi ingane. Yebo, yayigqoka size 3 Sisi. unamanga. Ingane yethu inonyawo kabi isifaka usize 5 manje. And last year ibikade vele isigqoka usize 5 ngoba ibisigqoka usize 4. Emva kalokho isifaka u5 kusukela last year ngabo November. Icathulo usize 4 busungayineli kahle ngakuphoqa ukuthi mina ngithathe kuyo le mali kuyahulumeni angani uhulumeni uthi baba wengane yami kuyo ke lo mali kahulumeni ngathatha kuyona ngathengela ingane icathulo yake lelo lisho. lezo wena ungazazi nanokuthi ziyimalini bese Wena ubiza uthenga ngendoda ibhakaniya, la hamba ngithi. uthi uyindoda awusindoda yalutho bese ngisho izicathulo zengane Abo nithe uthenga ibhakani. cha ngishongo lokho uyabona ke manje ukuthi ujika inkulumo yami Angijiki. lento engisho ngithi Wena ukhuluma wena ngebhakani. Kodwa awukakuthengele yakhe ingane ibhakani. Wakwathenga sisibhakani? akazi Paula zela bhakani. Hayi shothi ukuthengela uthengela le ntombi yakhe angani phela wena into oyaziyo kodwa Phela vele yazi benze njani la? ingane zamanye amadoda Wesisi yazi benze njani la? Ufika abalekela ingane yakhe. Mayisehlangana nentombazane inengane. Mayise ezenza istep father esihle kule ngane. Encenga uthando kuma wengane le. Akhohlwe ukuthi ushile ngemuva. mina ngifuna ethando lwakho usuyibothokele ubothozo utshwala wabothozwa iblack nokuyichamela konke mina into engifunayo ngifuna ukuthi wondle ingane yakho ngoba uyazazi ukuthi unengane yomfana kuphela ngifuna ethando ngeke ngize ngithandane mina nawe uyayibona ukuthi ujabule anginandaba nje nawe into engifunayo ngifuna ukuthi wondle ingane lokho kufunayo kuzokwenzeka phela Amathaphi engane ngazokuthola konke ingane ngithi uyashusisa ukuthi idafikele icathulo. Manje kwenziwe njani? phela manje plan B ukuthini ngihambe ngiyosebenza uma ngihola nje kuphela kwenyanga ngizokuqondisa konke lo Imali. uwenzela ukuthini ungahamba ubukisa ngami la ngaphandle estradini ngoba nami sengizima nokuhamba la ngaphandle ufune ngenze njani inga yakho ukuthi mangiqhamuka ngala ngikhona kwamele ngifohloze ngoba nginakho wena ungenza inhlekisa la ila usuke ngifune ngenze njani usuke ufuna ukuthi Wenze njani mfethu? usuke ufune ngenze njani ubukisa ingane uma ikhala ithi lami ikhalela bani ikhalela mina wena uhambe uyohlala le nalobolo engeke nawe uzuyithanda Okay. So wena ngokuthi ngobuyeza ukuthi uma wengane ukhuluma kabuhlungu. uma ungafuni ngikubangela isicelo yodla ingane Yini ungamsondela eduzane mhlambe mfethu umtshele ukuthi awehlise. ngake ngazama ukumsondela eduze yabo wenzakala ngizama ukukhulumisana naye Kodwa libele ubheja ngoba wena uyasebenza. yebo ngibheja kubo uzwa kuthiwa kuthiwa uyo othenga uyathenga lo uyathenga ahambe Imachazela. Yabo nje ulova endaweni mangokuthi uyasebenza. Uhleze place. Cha sekufika osibani abasebenzayo.
uqaqeka amabhodlela uyabo Yefethu. hayi uze ufune ukuphezwa abantu abayuseless abangeke bakusize ngalutho uyazi awuthami imachazela yabo abantu bangaphandle awuthami bazogcina ngokubuka phela ileyo nto ekugcineni bazosho ukuthi mbuku uthe usithengela abantu ozobuhleli nabo bazothi mbuku usithengela iyenisi kodwa buka ingane yakhe ihamba ngesicathulo esidabukile esingena wena uzenza ubig shot uswenkile phele nenyanga uphuza ihenisi ufuna ukubuka ibona labantu ohleli nabo ikuphi okwenzayo bengihamba nawe ngeke uvume vele ngeke uze ngeke azavume wena uzothenga lapha nami ngizothenga hayi ukuthi manje mina ngizothengela wena unamba bani wena unamanga okay uyayishona ngiyakuzwa ukuthi mhlambe sisuke sithenga amangaka amabhili kuyashiyana phela fethu amandla wakho ngeke alingane nawo oho okay yini ungakuthathe le mali osuku uya ngayo wena ususuka uma uyothenga uke usacrifice nje ukuyothenga masuleke uma wengane imali kuzokwenzeka phela nini angani sezile la nani so bekumele ngize la lamakhaya mina ngizamile phela ngizamile mina ukuqondana nawe wena ukuzukwenza yazi futhi ikhathi sisahlala naye lo yazi sokushutha isithombe thina before iqali lento le ikuveza manje sithi akondli yabona ke lapho ngeke nilunge ke bafowethu ningayiqali ngisho nokuyiqala yiphi yabo lalela yemfethu ima mina yazi mina ngikutshela into engizoyenza inamandla wonke la ukuthi ngenze yonke into engiyifunayo yabo kodwa unawo amandla ngendlela engingayizwa kahle manje thini yini uyazama yini angizami ngifuna ngitshele yabo ngabethi uyazama ngifuna ngitshele kwazi kungakulimi yabo njengoba ukanje ngizothatha isithombe sakho mase isizo mase ngiyifaka somewhere ngithi awuthi ubaba kabani ubaba kaletho kuhle ubaba kaletho kudla kuphi mase emuva kwalapho kuzokwenzakalani sifuna ukuthi nalezi intombo oyishelayo zibone ukuthi kahle kahle uyisidwedo esinjani sendoda isihluleke kodla ingane bahleni bo ngazodlala ngami la uyahleka hey wena ucathi kuyadlala la ngiyakubunga nje lalela baba awuthathe responsibility yakho njengendoda uye udevelopment esingayi-understand yabona ngikutshela inkinga yakho wazi wena yabo no lalela knowledge yalento oyikhulumayo awunayo nangu umuntu onayo nawe okay kade ngizama phela vele nani nobaba several times ngangingekho mina nawe uyabheda side noma nami ngiyabheda nginawo orong bami yabo manje makaye kunginyathelela mina ngoba nakho ngiyakwazi ukukhulumela okanye mhlambe ngiwumuntu enguyena ngiyamuzwa mfethu ukuthi uthi umfethu ucela ukuthi ungamemeze ebantwini ungambukanisi nabantu mina nginankinga nalokho wengane yakhe anginankinga nalokho uma ezondla ingane ngeke ngize ngimemeze kodwa uma eqhubeka ingane ingayodli ngizoqhubeka ngimemeze uyezwa kusisi ukuthi uthini akuyezwakala kona sokulungisa konke manje ke wena uqala nini ukuthatha responsibility yakho phela namhlanje umhla kabani ngiyacabanga ukuthi umhla ka-21 sengisho nje uqala nje kule nyanga yothi phela le nyanga angithi uyazi ukuthi obhova noma ngempethu wondle usisi uzobona wenza kanjani mina mengimnikeza imali yomali noma 1.5 noma 2000 yena usazobona yebo usisi yazi akadimandi ngisho imali enkulu 850 mfethu cabanga i-target yakhe bithi 1000 noma 850 ukuze akwazi naye ukuphefumula kahle manje mayisehlelwe la ingane engazuthi wayimithisa yena mfethu kumele ungayenzi lo please awuke out naye ngase angayeka kulezi zinto kade ezenza uyazazi kade siphila sonke okay sime kanye kanye kodwa naye makaziqondise indlela zakhe kwenzela ukuthi mina naye sizozwana ngeke ke usisi aqondise wena usho ziphi indlela mina sengisho uyazazi angifuni ukuthi ngize ngiye straight lapha epointini straight yabo mhlambe sisengayikhuluma mina naye awukawulisho lelo point ukuze ngikucorrecte kulona awukulisho ngoba uthi awufuni ukuzisha ukuthi ifahla kancane kahle kahle yabo naye uyaphuza kwayena yabo
utshwala amala akayiphuzayo ukuthi uyitholaphi Kodwa ingane iyafuna. kodwa yenye yale mali engimnikeza yona Wanginikeza 500 wena. and unongatholakali kuphi kokwabo Kulo 4 years. uthola ukuthi akalele kokwabo ulele angazi ephikepi noma kusebanganini bakhe noma kwenye indoda Kodwa ngishiya. Kodwa wemfethu imake bo. Angishinga ingane isukisele beshiye nosisi wami. nabani esenza yonke Ineminyaka Isukisele nosisi wami ingane iyasho Phela bilambile. akusesiko Akusasingane encane mfethu ephathwayo. ingane encane le umuntu omdala lo usisi sekumele naye akhululeke phela aphile impilo yakhe Nami ku wena kahle noma mhlawumbe lento bengikutshela yona. Phuma nje bhuti wami phuma lapha. Phuma. cha khona umuntu vele Ngengane. esengibonana naye wemfethu hayi wena kushuthi nje ubungondli ukuthi yena akafuni ukuthi nilungise izinto wena naye aqondise izinto yena cha mfethu mina angithi ushayisile kumina so mina ngendlela engene ngayo okay nani nakhuluma amaphuzu vele kuyiyona into eright ekufanele ukuthi ngiyenze so yilokho engizokwenza uma ngabe nayo yasebenzisana nami sizozwana soqhubeleka phambili. Okay, finish. Bafo siyabonga mfethu bekumnandi sinawe mfethu sicela ukuthi uthathe responsibility mantende thatheke indawo yakho njengendoda siyabonga. Okay, thank you baba. Ngizokwenza njalo. Thank you Nkosi. Hambe kahle. Sure.